Sanibona. Ninjani? Niyaphila? Let's hope niyaphila nonke good people. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Ake nginibonge guys, ake nginibonge ngokuthi ni support le channel. Ngiyanibonga kakhulu ngokusubscribe. Ngiyanibonga ngokushare, ngokucomment and all that. Ngiyanibonga kakhulu. Abanga subscribe ngiyacela ba-subscribe. Ngiyabonga. Ngiyabona la kuma comments ukuthi cha nijabulele ivideo interview noBaba uNkosi. Ngiyabona kakhulu ukuthi hayi nihabulile. Njengoba nami ngihabulile. Ngihlezi ngihabula kule ndoda. So ngiyabonga kakhulu guys. Njengoba ke ni supporta ngale ndlela futhi ni enjoya ngale ndlela ukuthi ngibe nama guest la ngizoqhubeka ngikwenza lokho. Ngizohle ngiqhamuka nje ne guest yami sizohlaziya isimo sase South Africa. It doesn't have to be indaba ze-MK kuphela, cha. Indaba nje ithinta iSouth Africa general, kodwa ikakhulukazi vele kuzoba ezepolitiki. Yiloko engakusho. Ikakhulukazi kuzoba ezepolitiki. Njengoba nje nami la ngikhuluma kakhulukazi ngani ngepolitiki. Yilokho nje ngifisa ukusho la ukuthi ngisazoqhubeka ke nginenzisa noma nginenzela ama video lapho khona ngihoste someone njengoba ngenzile izolo. Ngiyabona no enjoyile kakhulu. Yeah, I appreciate it nami indlela eningisupporta ngayo guys. Ngiya appreciate kakhulu. Nawo ngifuna ukusho nje before ngiphuma la. Ama points engifuna ukuwasho la ngoba ngicanti sesiyivalile indaba yokudiscussa indaba yokukhishwa kwaSG uFloyd esikhundleni sakhe. Ngicela ukuthi manje onke amamember eMK Party onke asale move on guys. Ngicela manje ukuthi sifocuse kuloko azobe kwenza eParliament uCommander wethu Floyd. Ngicathi nemoya seyehlile manje. Ngane nemoya seyehlile abantu bebathukuthele. So nginesicelo sokuthi manje ngicela ukuthi sale move forward kule ndaba. Yebo ngiyazi usafisa ukusho ukuthi ipolitiki yenzeka kanjani enkandla khona nabathi family stokvel. Ngiyazi unayo leyo nto leyo kodwa njengamanje angesize ngalutho ukudiscussa leyo nto. Manje ngithi ake siqhubeke sibuke ama leader wethu ukuthi athini ukuya phambili. Sinama member eParliament esizofunda okuningi kuwo. Siyawalalela lapha mayise eParliament. Siyababona bekhuluma abafowethu lapha bemelele MK Party, bemelele nina enabavotela. Yabona nje ngifuna ukuyichitha indaba yokuthi sidelele uCommander wethu ubaba uPenny ngendlela mhlawumbe akhuluma ngayo iEnglish. Ngifuna ukusho lokho. uCommander uPenny azange ayiswe eParliament ngemistake. Laba nje abacabanga ukuthi iMK yenza iphutha ngokumisa eParliament nigejile kakhulu. Commander Penny is an MP for iMK Party. Ngiyakujabulela ukuthi abe lapha eParliament. Umelele thina siMK Party, umelele nabantu abayivotela iMK Party. Uyayizwa leyo nto? Simelele sonke nje obelapha eParliament. So futhi nje ngicabanga ukuthi abantu abanaka ukuthi umuntu ukhuluma kanjani English angicabanga ukuthi labo bantu labo bayazi ukuthi
ukuba sePhalamende yini. It's not just lento ayikhuluma lapha. Kuningi umsebenzi eyenziwayo ePhalamende. Kuningi umsebenzi eyenziwayo behind the scene. Miningi kabi. Wenza umsebenzi omningi kabi owenziwe ePhalamende. So uma nje abantu bethi hayi kuhambekiswa ePhalamende abantu abangenamsebenzi naba useless. He's not useless. He's not useless. Yilokho nje ngakusho. Ene ubaba uZuma unesizathu sokuthi asondeze abantu abafana naye eduze kwakhe. Ngoba uyazi ukuthi labo bantu bamelele iningi labantu emphakathini wakubo abasuka kubo abakholelwayo kuye. Baningi abantu abakholelwayo kuCommando Penny. Baningi kakhulu endaweni yakubo la suka khona eLimpopo. Not just eLimpopo, eSouth Africa yonke. Baningi abakholelwayo kuye nokuthi uzoyenza lento athunywe ukuthi ayoyenza lapha ePhalamende. So ukunaka indaba yokuthi isingisi sinjana, it doesn't make sense kimi. Doesn't make sense. Futhi nje ngiyafisa ukuthi uma kunokwenzeka kwangazuthi angaqhubeka aphushe ngelanguage yakhe azelwe ngayo noma azelwe eyikhuluma ukuze azokhona ukudlulisela ikakhulukazi kwe-electorate laba abamsupporta ukuthi agcine athole lethuba lokho ePhalamende. Yayibona leyo ngoba into ekufuna siyazi la uma sisebenza la ku-MK Party asisebenzeli thina. Njobe lapha akayisebenzeli yena, usebenzela abantu abavotela MK Party ukuthi naku esifuna uyosenzela kona lapha. Funa kushintshwe imithetho laphiyana, kulwela amalungelo abantu, kube ne-justice and everything. So asingathathi kancane amalungu ethu asePhalamende. Ngizwile nje omunye mangibheka la kuma social media ngeke ngimushe igama ethi mina nginama masters, ngifundile, ngina everything kodwa kuzothathwa umuntu ongazange esikolweni ofana noPenny. Bathi akayanga esikolweni therefore akadeserve ukuba sePhalamende. Kanti kahle abantu okufanele basimele abafundile yini vele? Ngoba sinenqwaba yabantu abafundile abanama masters nayo yonke into banikwa ithuba abanye babo. Kodwa izwe azange balenzele into ebonakalayo. So lemfundo lesikhuluma ngayo ukuthi kufanele umuntu onemfundo nani kube uyo obekwe eqhulwini lutho bafethu. Into esemqoka uthando lwabantu. Mawuthanda nje abantu uzimisela ukubeka bona kuqala empilweni yakho ukuthi wenzele abantu izinto abayifisayo. Yilokho sikudingayo akusiko okuningi. So yiko ngithi ke kule ndaba nje kaCommando Penny nabanye even noma sengakhulumela yena yedwa namanye nje amalungu ePhalamende abantu abamnyama abadelelwayo ngokuthi abazi isingisi. Asikiyeke lokho. Asikiyeke ngempela kufana nokuthi sizithuka thina uma sithuka laba abantu abasimele lapha abangakhona ukukhuluma ngesingisi ngendlela eright. Sizithuka thina. Ngakho asikiyeke ngempela leyo nto leyo. Especially ama-MPs abantu abamnyama sePhalamende noma ama-MPs amele abantu abamnyama ePhalamende. Fanele sibanike yonke isupport yethu, full support, sibe behind them. Yiloko nje ngikucelayo bafethu, akukho okuningi. So yeah, umfoka Mkhonza lo. Ngicela ukuthi if ungaka subscribe uqhubeke usisekele ngokuthi usubscribe, usupport i-channel. Njoba sibona nje manje la ama subscribe ethu 4143. Sibheke ku 5000. Ngimzwile bamnkosi u10 masifika ku 5000. Abayilalele le video engigcine ngayo kuyi-upload la bamzwile. Ngicela ukuthi senze kanjalo ke bafethu. Ukuze sizokhona ukuthi sikhulise i-channel yethu. Umfoka Mkhonza lo niphile bafethu. Thank you so much.